Ngithi mangikhuluma ngezinye zezinto ezazenzeka ejele, abanye abantu becabanga ukuthi mhlawumbe umuntu wenza ihlaya. Uyabona nje ngiyakhumbula ngikhuluma ngo-Minister of Correctional Services lo sanda ngena kulohulumeni we-GNU, ukhulume ngokuthi amajele ufuna ayikhiqizele ukudla. And wathi mayisho njalo nje kumina, then it hit my mind ukuthi oh, that is possible, ngoba kwamanye amajele njenga asemaplazini njengoNcome, Waterval anamaplazi ne ayikhiqizela ukudla. Yabo, ayikhiqizela ukudla. Ayakwazi kuyalinywa, kufuywa ingulube, khona inkomo, kuyasengwa, all those things. And it's possible. Angazi ke kumajele asemadolobheni, kodwa futhi nakhona kungenzeka ngoba uhulumeni phela ngayithenga indawo, ijele ngayithenga indawo lilime lenze yonke leyo nto leyo. Noma ngabe kuthiwa lisedolobheni, zingatransportwa nje iboshwa ziyosenga la isenga khona, ilusa inkomo la ilusa khona. Kungenzeka. Well ke kunama risk phela khona, kodwa nje bengacalculate ngoba iboshwa mayiphuma ziya ngaphandle une ratio lapha yephoyisa nesiboshwa, so ziyeqa futhi iboshwa phela. Ngiyakhumbula nje Ncome ikhona zonke lezo zinto. Ngiyakhumbula nami ngake ngenza enye course nje ye-animal nutrition, sifundisa ukuthi ilwane then sasenza ke ngengulube ukuthi zizandiswa kanjani, zifitwa yini ejovwa. Iboshwa ziyayazi yonke leyo nto. Khona isiboshwa ongekusithinte ngengulube from isancane, ngisho isikhathi sokuthi ikhwelana ingulube ziya ama-season nani, khona iboshwa ngekuyithinte ngaleyo nto. Esazi ukuthi ingulube ukuziphile kahle, sazi ngisho imjovo, asiye ndokotela kodwa sazi ngisho imjovo ukuthi ingulube ijova ngomjovo muni, ikhweliswa kanjani, mayisizele sinyelezele, amachwana aphathwa kanjani, kwenziwa kanjani. Angithi ezinye ingulube mayiteta, mayizala, angazi ingulube yenzani, iyanyelezela noma yenzani. But when it gives birth, enye ingulube iyawadla amachwana ayo, iyawadla nje amachwana. So kufanele ziyazi iboshwe ezinye ukuthi ngoba khona iboshwe sezina 8 years 10 years isebenza ingulube. Yabona nje lapha eNcome zikhona iboshwe njalo. So ngiyaye ngithi ke mangitshena abantu ukuthi ingulube ibizwa ngamagama abantu lapha eNcome, woye medium noma xoxa khona amaphoyisa akwazi neziboshwa nje ziyakwazi. Kukhona ophindile, kukho ingulube zize zinama tag, kukhona oThemba, kukhona ophindile, khona oSnake, kukhona obani amagama abantu. Leyo nto muyitshena abantu enizibizwa kanjalo njengeinkomo, njengoba inkomo kukhona osibanibani einkomeni. Ingulubeni ke eNcome ngayifica zakhiwe ziqanjwe ngamagama abantu. Kukhona oThembi, kukhona oMamzobe, kukhona obani. So mukhuluma ngaleyo nto abantu baye beyitshena ukuthi kushuthi ejele ngiyangithi mangikhuluma kwezinye indawo amasontweni la ngisengikhuluma khona, ngibatshena ukuthi mina ejele ngiyakhumbula. Bebabaza, "Way kahle wena ufuna ukuya ejele." Ngithi cha phela angisho ukuthi ngifuna ukuyoboshwa, kodwa kunamahlaya ongekwathole ndawo ngaphandle kwasejele. Ungalithola phi nje ihlalo ukuthi ingulube, khona ingulube kuthiwa oSnake, uma usuziboshwa zixoxa endlini lezi ezisebenza khona engadini, uzizwa ikhuluma ngokuthi hey umnandi phela ibuye zigangile iboshwa, zigangile kakhulu zona lezi ingulube ibuye zisebenzisa kwenye indawo. Wena ungeza kuxoxa ngokuthi hey uSnake ukuthi uSnake ukuthi, kanti kushiwe ingulube sayigangile iboshwa ngakhuluma ngayo leyo nto. So kunamacala nje, kunamahlaya owathola ejele kuphela ongeke ulithole kwenye indawo. Kufana nenhlamba.
ngiyakhumbula nje lapha ku Facebook mina nami yazi angijova inhlamba ngangayithanda inhlamba ngathi kodwa sengisejele ngagcina sengijovekile nje ngijovwa ngijoveka ngenxa yakho ukuhlala ejele ngikhuluma indaba yeyiboshwa ukuhlala endlini neyiboshwa inhlamba iyathuka kakhulu ejele igcina isikujova leyo nhlamba ugcineke nami nje ngesikhathi ngibhala inhle indaba zasejele ngangike ngichaza ukuthi hey ejele insizwe uyithola zithi yabona nje umuntu mayidonsa udilika ejele lapha ejele kuthi udonsa igolo likaXamu noma ifindo lesalukazi noma igolo lenja udilika ejele ubizwa nje kanjalo inhlamba ke nje ulimi lwakhona ejele ulimi lwakhona nje inhlamba nje ulimi lwakhona njoba ngangiyaye ngisho ukuthi ngisho ushonelwe ejele ushonelwe noma ungezukutshela abantu kodwa uyabonakala phela endlini ukuthi isho sibani bani uthule kulezi insuku bese kuthiwa hayi ngazi ukuthi ushonelwe ngathi kushona ubaba wakhe uthe uyafona ekhaya wathola ukuthi kushona ubaba wakhe or ukushona abazali bakhe or kukhona insizwe ezifike zadubula kubo nani zijike ezihlekise ngalokho iboshwe so kugcina uqala ukhale ukuthi mase kwenziwa komunye nawe ugcina usungena lapho nawe nje kunalawo mahlawu ngeke wathole indawo enye into njengoba kusebusika ngikhuluma kakhulu ngamakhaza angaphakathi yabo njengoba silapha nje sisebenza ngigqoka ophaca kodwa kusebusika sekufuneka ngishintsheke manje ngifaka amateki ngoba mase kuthe sekuba ntambama sekufuneka ngifaka amateki njengoba ngangena ukubanda kuyabanda ke ejele kuyabanda kakhulu ejeleni ke njengoba kusebusika lona leli langa elincane uthola ukuthi nilibuka nisendlini leli langa elikhathele nilibuka nisendlini kodwa futhi uyabona yazi mangaphuma phandle la ngothe leli langa elingaba mnandi kodwa nilibuke nisendlini nijike nigodoliswe yilokho ukuthi ilanga nilibuka phandle nisendlini nini so kuyabanda kakhulu ejele ayikho ke indawo nje ebusy njengejele ngihlale ngiyikhuluma le ukuthi ayikho indawo ebusy njengejele ijele liyafana exactly nesibhedlela ukuthi mawusuke engekho umuntu okufonela usejele noma ungekho nje la unaka khona indaba ezithinta ijele umqondo wakho awuyi lapha ya uyayitshene nje ukuthi yonke into ihamba ejele usuku nosuku kufika iboshwe ezintsha usuku nosuku kufika iboshwe ezintsha ekade igwetshwa kufika iboshwe ezintsha ekade igwetshwa bagwetshwa abantu the whole country bagwetshwa left right and center yabona njengoba siyibhizi la sixoxa khona umuntu oboshwayo kumanje khona ungena enkingeni khona izinkantolo ziyavala khona ade begwetshwa kuyale so ayikho indawo ebhizi njengaleya uzubona ukuthi ibhizi le ndawo uma sekunesihlobo sakho esiboshiwe uzubona ukuthi kufana nasesibhedlela ngoba uzubona ukuthi ibhizi le ndawo ngoba sekukhona isihlobo sakhe esilimele ubokuya esibhedlela ngoDisemba ngama holiday noma ngeyi25 26 uye ngama holiday kaDisemba futhi ubone ibhizi kanjani nasayijeleke ibhizi kanjalo siyabonga kakhulu.